Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngicela ngibonele. Ngiyacabanga ukuthi abazalwane bayibuza bayiphendula ukuthi manje siphilela kade sikhona ekuseni. Amen. Impela siphilela khona kade sikhona ekuseni. Futhi vele iyona into yase-medical school ukuthi siyabathanda basekolose. Amen. Namagama wonke lawa kade niwezwe ekuseni bazalwane afundiswe yini? Ngiyadlalela bazalwane. No, sizoke sibheke nje amazwi abhalwe umpostoli uPaul kwabasekolose. Engicabanga ukuthi umfowethu siyawenza umsebenzi omuhle ekuseni esikhombisa i-background yaleli bandla. Angicabanga ukuthi nginako okuningi engingaku-add kulokho akushilo. Ngiyacabanga ukuthi abazalwane bonke bezwile, ngiyacabanga ukuthi kuzosiza ukuthi sakhele phezulu kwesisekelo esingconywana esingakwazi siqhubeke phezulu kwaso kule ntshumayelo yanamhlanje. But before siqale nje asike sivala amehlo sikhuleke sicela iNkosi ukuthi sisize. uNkulunkulu wethu ophilayo, Baba wethu onamandla, asinako ukuhlakanipha uNkulunkulu wethu onamandla esingakhuluma phambi kwabantwana bakho ukuze basizakale. Asinako futhi uNkulunkulu wethu onamandla okusuka kithi Baba wethu ophilayo nokusuka kubantu esingakunika abantu bakho ukuze baphile noma bakwazi wena. Kodwa Baba, izwi lakho kuphela engakwazi ukuthi liphilise abantu bakho, izwi lakho kuphela engakwazi ukuqondisa ibandla lakho, izwi lakho kuphela futhi engakwazi ukuthi lenze abantwana bakho bafane nalokho ofuna bafane nako. Siyakhuleka Nkosi ukuthi usize mina uqobo ngisami la phambili, bese futhi usize abantwana bakho abalalele ukuze balizwe izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla, bangagcini nje kuphela ngokulizwa kodwa futhi balifake enhlizweni zabo libasize. Sikhuleka lokho konke lokhu egameni leNkosi yethu ephilayo namanje kuze kube ngaphakade. Amen. Abaningi ke bavamise ukuthi basibuze ukuthi indaba kufanele ukuthi sihlale njalo sinento esiyikholelwayo nesikwazi ukuyichaza ukuthi sikholelwa ini. And mawukuthi uzonothisa kulesi sikhathi oseke waba nathi naso kulabo sebebe nathi isikhathi eside, sinezinto esizikholwayo futhi lezo zinto asicheze ukuzo simi kuzo. Ungani kunjalo? Ngoba inkolo yobuKristu is a very defined religion. Inkolo yobuKristu kufanele abantu abahamba kuyo bahambe ngokucophelele. Akuhande noma kanjani kwinkolo yobuKristu. Ake ngifunde lelamazwi uJesu awakhulumayo kuMateyu 7 verse 13 to 14. Ngicabanga ukuthi sivamisile ukuwafunda, siyawazi futhi sonke. Ngizowafunda nje abanye bangayabona babe ngasheshe ukufika kuwo, kodwa ngizofunda mina la. Lithi ngenani ngesango elincane, ngokuba isango libanzi nendlela enkulu eyisebhujisweni. Baningi abangena khona, kepha isango lincane nendlela ingcingo eyisa ekuphileni. Bayingcosana abayifumanayo. Indlela yobuKristu is defined. Indlela yobuKristu incinyane ngalendlela yokuthi ama-translators ezwi lenkosi ahluleke ukuthola igama angakwazi ukusebenzisa lisho nero, azakhetha ukusebenzisa igama elithi iyingcingo. You can imagine, ungacabanga umuntu ohamba ocingweni luboshiwe from one point la iso kwenye point, lo muntu enyathela kuleyo ndlela. Uthi inkolo yobuKristu injalo, uthi phikelelani ukungena ngalelo sango elincinyane, phikelelani ungena ngesango elincinyane. Zikhona indlela eziningi, ezinye indlela ezibanzi, ezinye indlela asikho isidingo sokuthi uze wazi ukukholelwani kuleyo ndawo, udinga nje ukuthi ube khona. Kodwa uthi uJesu, uma ufuna ukuhamba ngendlela yobuKristu, uhamba ngendlela engcingo. Mawukuthi wake babona abantu laba babizwa ngokuthi ba ama-dead devils eAmerica, uzomthola umuntu ehamba from one building to another building, and lo muntu lo obophe intambo wayisusa kwenye building waseyisa kwenye building abesanyathele kuyo. Angeke uzumbone lo muntu egijima kuleyo ndlela, udinga ukuthi mayinyathela abeke unyawo phezulu, abeke unyawo phambi kolunye. Ungani ufuna yenze njalo? Yingoba kukhona ipossibility yokuthi angawela
kwiside elingala noma ngawela kwiside elingapha. Uma engahambi ngokucophelela lo muntu akasoze ayithola right indlela yobuKristu. Kumele umuntu azinikeze isikhathi sokuthi acabangisise ngokukholwa. Kumele wonke umuntu azinike isikhathi sokuthi acubungulisise imibhalo. Ngokuba imibhalo uma ingacubungulisiswanga kahle, abashumayeli behamavili abangeke baze bakwazi ukuthi bahambise abantu ngayo indlela engcwele. Leyo nto idalwa yini ke esikhathini esiningi? Abashumayeli abamavili benzani ubuvila benza ukuthi umuntu afune ukuyisimplifya into ekade ichaziwe ukuthi ingcwele. uJesu uyasho ukuthi angeke kuze kuhambeke kalula ngale ndlela ukuthi bancane abazoyithola. Khona isango elikhulu, ikhona nendlela enkulu futhi baningi abazohamba kuyo. Kodwa futhi khona indlela eyingcingo abancinyane abazoyithola. Kodwa ngenxa ukuthi abantu bafuna ukuthi amabandla abagcwale, bafuna ukuzakhela igama emhlabeni, bayayinweba indlela kaNkulunkulu, bayenza ukuthi ivuleke. Bafuna ukuyisimplifya ngenxa ukuthi abafuna ukuthi benze istudy sezwi, abafuna ukuthi bacubungulisise izwi, abafuna ukuthi babheke amavesi bathole ukuthi uJesu wayithini, abafuna ukuthola ukuthi abapostoli labo bebhala khona babethini ebandleni, bafuna nje ukufunda ivesi bese umuntu agijime nayo. Indlela encinyane iyasimplify. Angeke ivila lakwazi ukuhambisa abantu ngayo. Once indlela ya-abroad ke bazalwane, angikubeke nje lokhu kucaca, ayiseyona ingcingo. Once indlela ya-abroad ayiseyona ingcingo, once nombani angakholelwa noma yini, once nombani angakwazi ukufika afike nesakhe isifundiso athi mina ngithi ngifuna ukuthi izinto zenziwe kanjena, leyo ndlela leyo isi-broad ayisekho ingcingo. Usesukile endleleni engcingo. Zimbili izinto ezingenzeka uma umuntu esuka endleleni engcingo. Umuntu angawela esayideni lokuthi azibone ekhululekile ukuthi angaphila noma kanjani. La khona kungekho ma-boundaries, kungekho lutho oluvimbelayo ukuthi akeqi la. Akukho mthetho kulabo bantu labo. Noma yini iyenzeka, anything goes. Baphila njengabantu abangenamthetho. Andizolo sizwile intshumayelo ebimnandi kakhulu yenziwa uPastor Andrew. La isho khona ukuthi impela mawukuthi umuntu uphila njengongenamthetho, lo umuntu onayo isoni uqobo lwaso. And so uthola abantu ngala bemagnify igrace obumusa kaNkulunkulu uma ukuthi uzowela to that side, ugcina usuba mkhulu unwebeka kunalokhu oyikho. Enye futhi possibility ukuthi umuntu angawela kwiside elingapha, la khona umusa kaNkulunkulu uvela ube mncane kunalokho oyikho. Abantu abacabanga ukuthi uKristu udinga usizo, kunezinto angakwazi ukuzenza, kufuneka ukuthi kwinsindiso yethu si-add imisebenzi ethile. Lokho kwenza ukuthi umusa kaNkulunkulu ungabisaba umusa kaNkulunkulu. Njengoba again sizwile izolo umfethu uThabane efundisa ukuthi umusa awusabi umusa uma ukuthi usetshenzeliwe sekuyinkokhelo. Isho ukuthini lento? Ngasonke isikhathi la ube wagudluza khona uKristu, it's either umusa kaNkulunkulu uzoba mkhulu or umusa kaNkulunkulu uzoba mncane. Either way umuntu owenze njalo usephambukile ezweni laNkulunkulu. It's either uzowela esayidini labantu esibabiza ngokuthi ama-antinomians esikhulume ngabo izolo sathi abantu abaphika umthetho, noma uzowela esayidini langaka left la khona abantu esibabiza ngama-legalist, noma sibabiza ngokuthi abantu abathanda umthetho. Zombili lezo zinto lezo asidingakala. Abafunekala abantu abathanda umthetho, abafunekala abantu abazonda umthetho. At the same time umKristu umaintain iposition between lezi zinto zombili. UmKristu maphakathi nendawo. Umthetho kaNkulunkulu uyawubambisisa futhi uyawuthanda. Kodwa yonke futhi eminye imithetho yama regulations ediwe kulizwi laNkulunkulu uyayizonda yonke.
ayenjalo abaFarisi babe abantu ababenawo umthetho kaNkulunkulu beyazi imithetho yeshumi yonke kodwa babelokho be-add izinto phezukwawo. Yiyo lento eyenza ukuthi baphinde baphelele sebe ama-legalists noma abantu abathanda umthetho. Kwangasiyo ukuthi bathanda umthetho kaNkulunkulu ngoba umuntu othanda umthetho kaNkulunkulu wenza kahle. Kodwa babethanda imithetho abazishayele bona yona. And so Paul lana ubhala to a church engicabanga ukuthi lichazwe kahle ekseni ukuthi ibandla leli lalikude kunamanye amabandla, ibandla leli lalibhekene nezifundiso ezikade zinzima kakhulu, and ibandla leli uPaul ayingakaze azalibona. Umuntu owashumayela kuleli bandla uyambalula eqaleni uthi uGayi. Uyena umuntu owashumayela. Ngamanye amazwi ufuna ukuthini uPaul kulabantu, ufuna ukubatholela isisombululo sokuthi unga-avoida kanjani ukuthi ungaweli on the left noma futhi ungaweli on the right. And isisombululo sakhe sisimple, siku-verse 6 and 7. Funda nami uverse 6 and 7 no chapter 2. Uthi ngakho-ke njengalokho nimamukela uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye. Hambani nikuye, verse 7. Nigxilile, nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni, njengalokho nifundisiwe, nivame ukubonga. Ngamanye amazwi uthini uPaul? Uthi remain, hlalani endleleni eyincingo. Uma ungafuna ukuthi ugcine uphenduka umthandi mthetho, uma ungafuna ukuphenduka umzondi mthetho, ufuna ukuba umuntu kaNkulunkulu okholwayo, okwaziyo ukuthanda umthetho kaNkulunkulu anga-edile utho phezukwawo, uhlala endleleni eyincingo. Usho ukuthini lokho? Ukukholwa kuzoba lula. Akuzoba lula ukukholwa. Ngamanye amazwi, make every effort, faka yonke into onayo ekuthenini uhlale endleleni eyincingo. Strive. Ngakho uJesu ethi phikelelani ungena ngesango elincinyane. Ngoba uya understand ukuthi akukho lula ukungena ngakho. Akukho lula ukungena ngakho. Balento abaluleke kakhulu la esizofocusa kuyo. Isuka lapha ku verse number 8 lokufundiwe kuze kuye ku verse number 23. Ngicela ukuphinda nje for the benefits of abantu abazobebuka ngoba ngibona ukuthi ayizange itholakale leyo ngxenye kwi video. Angifunde from verse 8. Xwayani ifuna kube khona onithumba ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu, njengesifundiswa zokucathula kwezwe kungenjengokukaKristu. Ngokuba uhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu, nigcwalisiwe kuye yena oyinhloko yemibuso yonke namandla, enasukelwa kuye ngokusoka okungenziwa ngezandla, ngokukhumula umzimba wenyama ngokusoka kaKristu, nimbelwe kunye naye ngombhabhadiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu omvusa kwabafileyo. Nani-ke benifile ngeziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu, wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye, esithethelelela zonke izono zethu, esehlangule incwadi yecala lethu elimelana nathi ngemiyalo yayo, wayesusa ngokuyibethela esiphambanweni, ebaphucile ababusi namandla izikhalo, wabethela ngehlazo obala ebanqoba ngaso. Ngakho mangingabikho umuntu onilahla ngokudla nesiphuzo noma ngemkhosi noma okwethasa lenyanga noma amasabatha, konke kuyisithunzi salokho bekuzakuza kepha umzimba ngokaKristu. Mangingabikho umuntu onamuka umvuzo wenu, othanda ukuzenza othobileyo, khonza izingelosi, ephike ngembono yakhe, ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama, engabambeleli kuyo inhloko, okungayo umzimba wonke usizo uhlanganiswa ngamalunga nemisipho ukukhula kaNkulunkulu. Uma nifile kanye noKristu nakhululwe ezifundisweni zokucasula kwezwe, yini ukuba ungathi nisaphila ngokweze nithobele izifundiso zokuthi ungaphathi, ungezwa ngolimi, ungathinti, okuphela konke ngokudliwa ngokwemiyalo nezifundiso zabantu ezinegama lokuhlakanipha kambe nokuzikhethela inkonzo, nangokuzithoba nangokuhlupha umzimba, akusizi lutho maqondana nokuzithiba kwenyama. La uPaul udila nabantu ababefundisa isifundiso samanga, ababe ama-philosophers. Elesingisi lithi xwayani those people who teach you, ama-philosophies. Leli gama lithi philosophy alinalutho olubi kulo uqoqo lwabo, ngoba leli gama lakho amagama amabili, uPhilos noSophia.
uPhilos usho ukuthanda into. Philadelphia uqhamuka kulelo gama. uSophia means wisdom. Amanye amazwi abantu laba bethanda ulwazi, abantu abethanda iwisdom, abethanda ukuhlakana. But ama-philosophers kwabantu ababehamba nge-experience yabo. Babengahambi ngolwazi oluqhamuke kwazini uKristu. It's probably abantu ababebadala ebandleni babekade befika nezinto zabo bethi siyazi ukuthi makuhandwa kanje kodwa siyarecommend ukuthi izinto ezikanje ayi abantu abasebenzisa experience yabo banayo in life befuna ukusebenzisa lezo zinto ukuthi bazoyi-add ebandleni. Buka nje kuverse 18 ingxenye yesithathu yakho. Uthi lo muntu uphike ngani ngembono yakhe ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yenyama. Uphike ngembono yakhe lo muntu. So laba abantu laba babekade benama good intentions. Babengaqondile ukuzodeceive, babengaqondile ukuthi bazophambukisa abantu endleleni, kodwa that is what they were doing. Bagcina sebebaphambukisa abantu endleleni kaNkulunkulu. Labantu babe nothando lolwazi, babe nothando lokuhlakanipha. Inkinga nje ukuthi ingqondo yabo eyize yabakhukhumeza. Ingqondo yabo eyize yabakhukhumeza. Ngoba babefuna ukubona ubungcwele ebandleni, babefuna ukubona abantu bethanda uNkulunkulu, babefuna ukubona abantu bethokozisa uNkulunkulu, but lezo zinto babezenza outside of Christ. Babefuna ukuthi abantu baphelele kwazini uNkulunkulu, babefuna abantu ukuthi babe bahle phambi kaNkulunkulu, kodwa bekwenza lokho besukile kuKristu. And so Paul uqala ngokuthi abakhombise ukuthi iphilosophy noma ulwazi olunjalo olungaphandle kukaKristu lu-empty, luyize. Verse number 8 uthi xwayani ufuna kube khona umthumba ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu nezifundiso zokucathula kwezwe kungenjengo zikaKristu. Xwayani iphilosophy, xwayani abantu abathanda ukuhlakanipha okuyize. Hayi ngitshele nje noma yini outside of Christ leyonto iyize. Uma into ke yaphuma kuKristu leyonto isuke isiyizeleze. Umbono kababa ebandleni uyizeleze uma usuphumile kuKristu. Ukuthi ubaba wathi la ekhaya sekufanele ukuthi sonke ke sifaka amacici amade ashayalana, leyonto iyizeleze ngoba uKristu akazayisho. Umbono kababa awusho lutho. Ngisho decision yekomiti ebandleni ayisho lutho. Uma ke nje yachezuka yaphuma kuKristu. Noma yini, noma ngathi ukuhlakanipha okungakanani, uma kuphumile kuKristu yizeleze. Why? Ngoba lezi zinto zikucathula kwezwe. Uma ufunda uverse 8 uyayichaza leyo nto uthi ngekwezifundiso zokucathula kwezwe. Ngamanye amazwi usho ukuthini? Usho ukuthi ama-basic principles. Uma ufundele isiNgisi, basic principles. Usho ukuthini no? Iformula yokwezwe. Izwe lazi ukuthini? Uma uhlanganisa u-1, wamhlanganisa nomunye u-1, uphuma u-2. There is nothing etholakala mahhala emhlabeni. That is what we say. Uma uthi ayikho into yamahhala emhlabeni, usho ukuthini lo? Asikwazi ukucabanga ukuthi kukhona into engakhuluma ngezulu la uNkulunkulu ekhona esingayithola mahhala. Simahla. That is the basic principle of this world. Nabo bala ekhona sebabe nomqondo ofanayo. Umusa kaNkulunkulu omkhulu kangaka, thina bese ningadingeka ukuthi senze lutho kuwo. Akwazi ukuba njalo. And so the basic principle of this world, ukucathula kwalelizwe bakuthatha bakuqeda phakathi enkolweni yobuKristu. Bathi uyakholwa uJesu, uyasindiswa ngomusa, kodwa futhi uya-add lezi zinto futhi. Akuyena nje iformula eza ngokaNkulunkulu, kodwa iformula efana neyezwe. Basebenzisa ulwazi lwezwe bazolifaka phakathi enkolweni yobuKristu. Sebechezukile endleleni engcwele. Buka uverse 8 egcineni uthini? Uthi kungenjengokukaKristu. Ngamanye amazwi khona iphilosophy right, ukhona ukuhlakana right, khona wisdom right. Enjani wisdom right? Yile enjengokukaKristu. Uma into
ikukhomba kuKristu. Usho njalo uAndrew Solo wathi zibuze ukuthi umuzwe into entsha ngabe emphakamisa uNkulunkulu noma ephakamisa umuntu. I-wisdom yangempela iya njengokukaKristu. Amanye amazwi kusho ukuthi lo ohlakaniphayo makahlakaniphe ngokukaKristu. Umuntu akazibuza ukuthi what is the basic principle of Christ? Iyini indlela yokucathula kaKristu? Ngoba ikhona indlela yokucathula kaKristu. Njengoba singafana ukuthi siqhamazele uma sihamba, impela nathi kumele ukuthi sibe ngabacathulayo, kodwa sicathula ngani? Ngabe sicathula nge-basic principle of this world, sicathula ngendlela yalelizwe, noma sicathula ngokukaKristu na? And so Paul is about to answer lo mbuzo. Ufuna ukuphendula lo mbuzo ukuthi iyini ke indlela yokucathula kuKristu? Iyini indlela yokucathula kuKristu? Yikho uPaul akwenzayo lokho uma ufunda uverse 9 kuya kuverse 10. Uthi ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu nigcwalisiwe kuye yena oyinhloko yemibuso yonke namandla. Ngamanye amazwi into yokuqala uPaul afuna ukuthi bayenze ukuthi babone uKristu evaluable, bafuna babone uKristu exabisekile. Akabe mkhulu uKristu. Akabe mkhulu uKristu. Kungani? Yingoba ukugcwala kobuNkulunkulu bukuye uKristu. Isho ukuthini lento? Ayikho into uNkulunkulu ayiyo uKristu angasiyo. uNkulunkulu omnipresent ukhona yonke indawo. uJesu naye unayo lo quality yaNkulunkulu. Impela nkathi sahamba emhlabeni wayeba khona endaweni eyodwa, kodwa manje useglorified, akukho la engekho khona. uJesu nayo lonke ulwazi njengoNkulunkulu enalo lonke ulwazi. Ayikho into uNkulunkulu ayiyo uJesu angasiyo. Ukugcwala nobuNkulunkulu bonke buhlala kuye. Ngamanye amazwi ufuna ukwazi indlela yokucathula kaKristu yaNkulunkulu ukuthi kuhanjwa kanjani endleleni. Akudingi ukuthi uzohamba uyobuza indoda endala yasebandleni. Akufanele ukuthi uzucele iconstitution yebandla ukuthi kuhanjwa kanjani kuleli bandla. Udinga ukubuza abantu uKristu. Udinga ukubuza uKristu. Buku verse 9 uthi ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Ngamanye amazwi this is a method guaranteed. Uma ufuna ukwazi ukuthi kucathula kanjani endleleni, uKristu uzokunikeza indlela ekuyiyo. Uyena uzokunikeza indlela ekuyiyo. I-right answer izovela kuye uKristu. Ngoba kuye kugcwele ubuNkulunkulu bonke. Kuhlala ngokomzimba ubuNkulunkulu bonke. Verse number 10 uthi nigcwalisiwe kuye. Nigcwalisiwe kuye. Now think about it. Ukugcwala ubuNkulunkulu bubaba uKristu. Thina senze njani? Sigcwalisiwe kuye. Ngamanye amazwi ubuKristu bonke bunikeziwe thina. Hayi ukuthi thina sinamandla kaNkulunkulu in any way, but ukulunga kaKristu kunikeziwe thina. Njengoba uKristu anqobe sazochaza ngezansi, nathi singabanqobile naye. Njengoba wembelwa wafa, nathi safa kunye naye. Nathi kanjalo senenjani kuverse number 10 sigcwalisiwe kuye. Sigcwalisiwe kuye. Kusho ukuthini lo? Buku verse number 11 verse number 15 ubona ama implications okugcwaliswa kuye. Verse 11 enasokelwa kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla, ngokukhumula umzimba wenyama ngokusoka kukaKristu. Sasokelwa kuye uKristu. Akuzange kube ukuthi sahamba sayosika ijwabu lenyama, kodwa sasokelwa kuye uKristu. Hayi ngezandla, kodwa sakhumuliswa umzimba wenyama. Verse 12 nimbelwe kanye naye ngombhabhadiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa amandla kaNkulunkulu amvusa kwabafileyo. Njengoba uJesu safa kunye naye. Njengoba uJesu ahambela sahambelwa kuye naye. Njengoba uJesu avuka savuswa kunye naye. Verse 13 nani-ke benifile ngeziphambeko nangingasokwenyama yenu wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu. Verse 14 esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo wayesusa ngokuyibethela esiphambanweni. Verse 15 ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali wabethela
ngehlazo obala ebanqoba ngaso ukunqoba konke kaKristu nathi sinikiwe kona ngobani sigcwalisiwe kuye amanye amazwi uthini uPaul uKristu mkhulu uKristu is valuable he is big mkhulu uKristu uphakeme ngendlela emangalisayo uma thina sesikholiwe kuye sinikiwe ukulunga kwakhe sinikiwe konke okuhle ngaye amanye amazwi asishodi ngalutho asidingi philosophy yomuntu asidingi ukuhlakanipha komuntu ngobani ukugcwala uNkulunkulu ukuhlala kuKristu thina sigcwalisiwe ngaye yiyo-ke lento yenza ukuthi uverse 16 uqale ngegama elithi ngalokho for this reason therefore ngaso sonke isikhathi sifundisiwe ukuthi uma ubona therefore kufanele uzibuze ukuthi what is that therefore so banikeza isizathu uthi ngenxa yalesi sizathu lesi for this reason verse 16 asofunde wonke ngakho-ke makungabikho umuntu onilahla ngokudla nesiphuzo noma ngemkhosi noma ukwethwasa inyanga noma amasabatha uthi makungabikho umuntu ngenxa yalesi sizathu ukuthi uKristu mkhulu uKristu okwesibili nina nikuye uKristu futhi fullness of God ukugcwala kaNkulunkulu kukuye uKristu icala lethu lisuliwe incwadi esilahlayo isusiwe ngenxa yaleso sizathu mangabikho umuntu olilahlayo maningalahlwa umuntu that is the main point of verse 16 maningalahlwa umuntu let no one judge you ngiyazi ukuthi abaningi ukukhala ama-alarm ujudge not no uPaul la ukhuluma ukuthi maningalahlwa umuntu olethe ezinye izinto engaphandle kaKristu umKristu uvumelekile by the way ukuthi mayikubona uphambanisa indlela ngoba uyibize ngomKristu akubuze ngawo ama-standards abo uKristu uzathi uPaul sivumeleke kanjani ukuthi sijaje abantu abangaphandle kodwa abangaphakathi ngeke sibayeke asibe sibuyeke uPaul la ukhuluma ngezinto ezayibekwe yilama philosophers ayekhona eColossae babebeka ama-principles bebeke indlela ezithile okuyizona wabethi lezi indlela lezi yizona ezizokwazi ukucathula uyofika kuNkulunkulu uma uhamba nje ngalezi izindlela lezi uzosizakala babethi uma ukuthi uyafuna ngempela ukuthi uNkulunkulu athokoze kunezinto ongamele uzidle kunezinto okumele uzidle kunezinto okumele ungayiphuzi kunezinto okumele uyiphuze kunemkhosi okumele uyihambe kunemkhosi okumele uyiyeke kunokuthwasa kwenyanga okumele ukuthi uqaphele kunamasabatha okumele ukuthi uwagcine zonke lezo zinto asizithola uKristu ekhuluma ngazo ungafunda wonke ama-gospels awukho la uJesu khona athi kunokudla engamele kudliwe kunalokho wathi ongena ngaphakathi akungcolisa umuntu into emngcolisayo yiphi iphumayo akukho la uKristu khona aforbid ukuthi kube khona into ephuzwayo kunalokho lithini izwi lenkosi lithi uJesu Kristu weze edla ephuza kodwa still benza njani bamphika akho mkhosi uJesu athi kufanele ukuthi igcinwe amaKristu akho masabatha futhi uJesu akhuluma ngawo akho kuthwasa kwenyanga uJesu akhuluma ngazo zonke lezi zinto ababekade beyi-eda zazi outside of uKristu that's outside of Kristu ithini-ke into bazalwane mbone uJesu Kristu ephakeme ukuze ubone zonke ezinye izinto eziseceleni kwakhe nge-right view uma ufuna ukubona izinto ngobunjalo bazo qala ubone uKristu uqala ukuthi mkhulu kangakanani mbone ukuthi mkhulu kangakanani buyini umnjalo balezi zinto ozokubona uma ubona uKristu ukuthi mkhulu kangakanani buku verse 17 okuyisithunzi nje salokho obekuzakuza kepha umzimba ngokaKristu that is how these things are ubunjalo balezi zinto uzobona uma usuphakamisa uKristu wambona ukuthi mkhulu kangakanani i-right view yakhe izothini ithi lezi zinto ziyisithunzi nje
Sisithunzi nje. Ake ngitshela iqiniso, isilima kuphela singalandela isithunzi umuntu ekhona. Awucabange nje makuthiwa kulama play ekudlalwa kuwo behind ama curtains. Ufike kube kwama curtain bese kukhanyiswa ilight ngemuva bese abantu ababuka ngale babuka izithunzi zenza noma yini ezibuka kube ngathi kudlala ifilimu. Kodwa wonke umuntu osuke ebuso captivated kazi kwenzakalani ngale kwaleli curtain. Akusilo iqiniso la. Cabanga bese lisusiwe ikhethini. Sekuthi nelungelo lokuthi ubone ukuthi kwenzakalani ngale kwekhethini. Kodwa wena prefer ukuthi uqhubeke ubuka isithunzi. This is what our philosophers were doing. Now abantu laba bethatha ifocus yabantu befuna ukubona ukuthi yini behind the curtain. Kodwa bona bevala ikhethini. Bese bekhomba abantu bukani ikhethini, bukani ke nazo izithunzi. Kodwa uJesu besembuliwe. uJesu sembuliwe kubo kodwa lama philosophers athi qhubekani nibuka isithunzi. Ake ngitshela iqiniso, noma ubani oyilegalist, noma ubani umuntu ongumthandi imithetho, noma edela imithetho yakhe kulokho uNkulunkulu akhulumile, lo umphazamisi. Lo muntu uthi musu ukubuka uKristu. But buka lezi zinto instead. Forget about Christ. Khohlwa uKristu. Siyambona uKristu ukhulumile, siyambona ufike, siyambona uvukile. Kodwa ke nazi into kumele ukuthi ugxile kuzo. And iqiniso leli alikho nelodwa ibandla lema legalist eliqinisa kakhulu uKristu liqinisa ama regulations ebandla labo. Abanye bethu baphuma kuwo, mina ngikhuluma into engiyazi. uKristu mncane, uSemon yonke uzozwa kanye mhlambe kukhulunywa ngoJesu. Nakhona futhi kukhuluma into engekho ngayo. Bese emva kokho koqiniswa kumthetho webandla ukuthi izintombi zala ekhaya igqoka kanjani, omama bala ekhaya bagqoka kanjani, amacici awafakwa, iweva ayifakwa, umshuqulo, zonke lezo zinto. Ungaspend 5 hours ukukhuluma ngemithetho yebandla. Yaqiniswa futhi ungashawa ngisho ukushawa uma ungasukuthiwa awuyenzi. Kodwa fika uzohlamba la sigama lika Kristu. Fika ufuthuka uKristu. Khuluma noma yini ngoNkulunkulu. Phika uNkulunkulu bakhe, zibize wena ukuthi uNkulunkulu. Yenza yonke enye into ephambene nezwi. Abazokwenza lutho. Awukhulume nje ngomthetho owodwa webandla. Khuluma against umthetho owodwa webandla uzoxoshwa ekseni. Yingani? Ingoba vele ama legalists wonke abaphazamisi. Umbuzo uthini ke? Uthi umbuzo uKristu mkhulu kangakanani uma umqhathanisa nayo yonke imithetho yebandla lakho. Mkhulu kangakanani uKristu? Mkhulu kangakanani uKristu uma umqhathanisa nemithetho ebekwe isigungu sebandla? Mkhulu kangakanani? Ungabe uKristu mkhulu yini kunokudla? Uma ukuthi ukudla ukhulu kunoKristu, qaphela ukuthi udlala. Ingabe uKristu mkhulu yini nesiphuzo? Uma isiphuzo sesikhulu kunoKristu, qaphela ukuthi uphuza. Ingabe uKristu mkhulu yini nemkhosi? Uma imkhosi imkhulu kunoKristu, yazi yonke imkhosi futhi ihambe yonke. Ingabe uKristu mkhulu yini kunamasabatha? Uma uthi amasabatha amakhulu kunoKristu, wagcine wonke amasabatha. Kodwa umntaka baba uma uthi uKristu mkhulu, amehlo akho mawajonge kuye. Focus on Christ. Ngobani? Ngoba uyena oyireality. Uyena oyireality. Ingani lezi zinto zonke kungafanele ukuthi siyibuke ngeso ekufana ngabe sibuka ngazo uKristu. Kungani kungafanele ukuthi ifocus yethu ihlale kakhulu kwizinto ezi-external engaphandle kaKristu. Ingoba ireality ikuKristu. Usefikile phela umphelelisi wazo zonke izinto. Usefikile uKristu. Akujongwe kuye. Akujongwe kuye. Buka verse 18. Verse 18 uthi mangabikho umuntu onamuka umvuzo wenu. Mangabikho umuntu onamuka umvuzo wenu. Ngamanye amazwi kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi wonke umuntu oyilegalist, umuka amaKristu umvuzo wabo. Ngamanye amazwi kusho ukuthini? Uqalekisiwe lo muntu. Lo muntu uqalekisiwe. Noma ubani okunikeza imithetho ngaphandle kaKristu, lo muntu uqalekisiwe. Uqalekisiwe lo muntu. Ingani lo muntu eqalekisiwe? Ingoba
ukukhuba omunye kubantwana. Ukukhuba omunye kubantwana. Makungabikho umuntu onemuka umvuzo wenu. Khumbula uMarku chapter number 9 verse 36. Wayesethatha abantwana, wamisa phakathi kwabo, wamgona, wathi kubo, yilona loyo kwamukela bemunye kubantwana abanje, wamukela mina. Owamukela mina ngamukeli mina, wamukela ongithumileyo. Verse number 42. Uma kukhona oyokhubekisa bemunye kubantwana abanje, kungcono kuwe ukuthi akuboshelwe nentamba yophonso olwandle kunokukhala ngalelo langa. Noma ubani okhubekisa abantwana abanje, wenzani umuntu oyiligalist? Verse 18, unamuka umvuzo wenu. Noma ubani oyiligalist, lo muntu uqalekisiwe ngesiqalekiso esinzima. Qalekiso esinzima. Uthini uPaul ebhala kwabaseGalatia, uthi noma ngingayithi, noma ngingayingelosi, uma bekhuluma okuphambene kunalokho esikukhulumayo, wenze njani lo muntu? Maqalekiswe. Maqalekiswe. Okwesibili, into efuna ukuthi isenze ukuthi sibone lezi zinto incane kangakanani uma ucompare noKristu nabantu abayilandelayo, sibone ukuthi badumbi kangakanani nokuthi baqalekisiwe kangakanani. Ingoba labo bantu benzani? Bakhonza ingelosi. Bakhonza ingelosi. Buka uverse 18 ingxenye yesibili yakhona. Uthi uthanda ukuzenza uthi mangabe khona umuntu onamuka umvuzo wenu, othanda ukuzenza uthobile, ekhonza izingelosi. Ekhonza izingelosi. Kwangakuzwa umuntu ethi ube nevision. Ube nevision. Ngibonisiwe bazalwane, le ngithatha from la ngiphuma khona impela. Ibandla ngiphuma kulo ukuthi Apostolic Church of Christ, ACC. Umfundisi wakhona wayibiza ngokuthi umpostoli, yalizwa legama apostolic. Ethi wabona ephushweni, wabona ingubo ezazinje. Blue, no black, no white. Washo ukuthi inkosi vele ke ithi yamtshela ukuthi futhi yona ke uniform yebandla. Lo muntu lo akasakhonza uKristu ngoba utshelwa yini ingelosi. Futhi ibandla sekumele lihambe ngani manje ngembono yakhe ayibone ngengelosi thizeni. Kunebandla ekuthiwa Threshing Floor Bible Church. Eliphethwe umfundisi okuthiwa uPastor Maduna. Njalo ngesonto abantu bakhona babona ingelosi. Sibanika ama messages athile mawukuthi uyabazi bagqoka izikete ezishaya emaqakaleni, akuvumeleke ukuthi kubonakala ingalo zabo, bayashuqula emakhanda, bavumele ukufaka ama weave namacethu ngenxa ukuthi ingelosi ziyabatshela ukuthi uNkulunkulu ufunani. Mawukuthi umfundisi uMaduna akaphenduki, uqale kusiwe impela. Labantu ama-legalists, abantu abathanda uku-add izinto ezingaphandle kaKristu, izinto ezingaphandle kaKristu. Noma ubani umuntu olandela i-message of an angel contrary to into efundisiwe, lowo muntu udoomed. Lowo muntu udoomed. Mhlawumbe sobuke nje uGalatians 1 verse 8. Paul lo shumayelile kuleli bandla, uPaul liyamazi leli bandla, uPaul utshelile leli bandla ukuthi uKristu ufunani, muze ukuthi uthini ngale indlela aqiniseke ngalo ngemessage abafundise yona. Kuverse 8 uthi kepha noma kungaba yithina noma ingelosi evele ezulwini elishumayeza ivangeli eliphambene nalelo lesanishumayeza lona, makabe ngoqalekisiweyo. Listen to this. Noma kungaba yithina, uthi uPaul maye ngabuya mina qobo lwami Paul, ngafike ngathi hayi bazalwane bengidlala lokho bengikusho eqaleni akusakhona sekuyiloko anokwasi ngiqalekisiwe. Uzathi noma ngayingelosi, akasho ukuthi noma ngayiphi ingelosi, uthi evele ezulwini, an angel from heaven. Uma nje afike yakhuluma into ephambene, leyo ngelosi leyo iqalekisiwe. Iqalekisiwe. Bazalwane, uKristu mkhulu, uKristu uphakeme. Bheka kuye
noma nawe uzoba ngomunye wabaqalekisiweyo ukuba wonke umuntu ongumthandi umthetho ede izinto kulezo uKristu ayishilo lowo muntu lowo uqalekisiwe. Kungani futhi sithi beqalekisiwe? Verse number 18 ingxenye yesibili ngicela bese ngifundile bane false humility. False humility uthi uthanda ukuzenza othobileyo. Uthanda ukuzenza othobileyo. Baclaim ukuthi uNkulunkulu okhulume nabo bazigazi ukuthi ibona bafike nembono yabo. Beni authority yabo kodwa bathi the authority iqhamuka from uKristu. Isekugcineni la khona usuzoba opposer khona la bezoqala khona bethi akwenziwa kanje ebandleni lami. Ngaliqala ngezikhwepha zami. Izingane zami zayilala engadlile. Awuyimali yami eyakha lelithonto. Ila uzobona khona ukuthi humility yabo injani, ifalls. Bazenza abathobileyo, abathobile nakancane. Okunye futhi okwenza ukuthi babe ngabaqalekisiwe ngoba bahamba ngani ngeexperience. Bahamba ngeexperience. Uverse number 18 ingxenye yesithathu yakhona uthini? Esikhukhumeza ephike ngembono yakhe, esikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama. Esikhukhumeza ngengqondo yakhe yenyama. Abantu abathi kade sakholwa thina. Uzathi ephike. Ngamanye amazwi lo muntu akatshela. Mayimile nje uyazi. Awunalungelo umtshela okunye wena. Umuntu ongatshela afune kuzwa umuntu. Mawuthi ukunothisa ama-legalist wonke nenkani embi. Kanembi. Yakuzumtshela ukuthi umuntu oyilegalist. Ngisho ngamvulela ivesi eliphikisana nento ayikholwayo, uzoliphikisa lelo vesi. Ngoba unenkani embi, uphike nje ukuthi yena uyazi. Lo muntu ugcina seyiphakamisa isikhukhumeza. Ngathi yena unolwazi oludlula abanye. Usikhukhumeza ngeze verse 18 igcina kusho njalo. uKristu wenziwa njani la? Uyanciphiswa. uKristu ugcina semncane. Umuntu iexperience yakhe, spiliyoni, ama visions akhe, into yena afuna ukuthi yenzeke iyaphakama. Gcina sekuwumuntu lelo uKristu. Ngakho emabandleni amaningi uzofika ngekhanda elikhulu likababa nonkosikazi wakhe. Ngoba ufuna vele kubonakala ukuthi uyena oqalile lento. Uyaphakama nama visions akhe. Okwesihlanu engicabanga ukuthi kokugcina. Lo muntu lo udoomed noma uqalekisiwe ngenxa yokuthi uselahle iconnection with the head. Uhlukene nenhloko, verse 19. Engabambeleli kuye oyinhloko. That person has lost connection. Ilesingisithi njalo. Hayi nokuthi mhlawumbe uxhumene kodwa akabambelele. He has lost connection. Isho ukuthini lona? Umuntu oyilegalisa alona ilunga likaKristu. He's not even part of the church. Ungasikhohlisi nje utshela ukuthi lo muntu lo usindisiwe. Umuntu oede izinto zakhe noma ngathiwa kwezinye izinto ayifundisayo ufundisa kahle. Kodwa uma ezoede izinto phezulu evangeli, lo muntu lo he has lost connection with the head. Lo mfundisi oshumayela kamnandi ngomuzwa engakakhuluma izinto zakhe zebandla. Ibandla lakhe lithiwa asiza abantu likamaphumulo. Ngicabanga ukuthi uyena ophethe inkampani yakhe. Momlalela eshumayela ungazothemba impela. Kodwa uyothuka mhla wafika khona ebandleni. Abantu bakhona besilisa bavumelekile ukukhuluma nabesifazane. Ngisho ukuthi usisi wakho ubuye wangena emasangweni akhona niyahlukana.
makuhleli kuba khona ama sections abesifazane nabesilisa ngiyabona ukuthi njalo nala kodwa bona umthetho mhlawumbe next time ofanele sivele nje sibaxubanisa abantu siqhatha nabantu ozibasicheck sanishaya umthetho. Amen. That person has lost the connection with the head. Has lost connection with the head. Noma kungathiwa lowo muntu lo ufundisa kahle kanjani. Uma nje lowo muntu eyilegalize noma eshaya umthetho ongaphandle kaKristu uselahlekelwe iconnection with the head. But buka ukuthi ibandla lona lichazwe kanjani kuverse 19. Uthi okungayo uKristu lo umzimba wonke usizwa uhlanganiswa ngamalunga nemisipha ukhula ngokukhula kaNkulunkulu. This is how the church, it's beautiful. This is how the church is described. There is a head. Ukhona inhloko yebandla. Ukhona inhloko yebandla. Umzimba uyibandla. Unjani umzimba? Usupportiwe. It is held together. Ukhuliswa futhi nguye uKristu. Amanye amazwi ayikho division, akukho ukuhlukana kwebandla nenhloko. Umuntu ohlukene nenhloko ukhombisa ukuthini? Ayona ipart yayo ibandla. That person is not part of the organism. Noma ubani okhomba indlela zokucathula kwezwe engakhombi kuKristu, lo muntu ulwa nenhloko yomzimba. Ulwa nenhloko yomzimba. He is an enemy of the body. Fana ukuthi umuntu lo ozibiza ngokuthi uyiphathi yomzimba kodwa ezele ukuzohlasela umzimba. Autoimmune disorder. Lo muntu ulwa naloko okusizayo, okuhlanganisayo, okukhulisayo. Amanye amazwi bazalwane angikusho lo ngiqinisa. There exists no legalizer. Akekho umuntu oyilegalizer osebandleni likaNkulunkulu. Noyedwa. Noyedwa. Siyenza njani ke le information esasitshela yona? Sengizovala. Senza njani information esitshela yona verse number 20 to 21 yasitshela asofunda. So uma nifile kanye noKristu nakhululwe isifundisweni zokucasula kwezwe, yini ukuba kongathi nisaphila ngokwezwe nithobela isifundiso zokuthi ungaphathi, ungezwe ngolimi, ungathinti. Okuphela konke. Asibe 21. The reality for you ukuthi ufanele ukuthi wena uhlukane nesifundiso enjalo. Hlukana nesifundiso enjalo. 20 to 21 usitshela lokho. Uma ukuthi ngempela the reality yokuthi wena ufile wavuswa kunye noKristu akumele ukuthi utholakale endaweni ekanjalo. iChristianity njengoba sishilo sathi incingo, it is not about ukuphatha, it is not about tasting, which is handling, tasting, and it's not about ukuthi uthinta ini. Akukho ukuthi umthintile wena kungcolise. Njengo-Israyeli wakuthiwa muke wathinta ingulube sengcolile lo muntu wathinta osefile sengcolile. UmKristu, you are not like that. Asifani nabezizwe thina abangcoliswa yonke into. uKristu ku-defined ukukholwa inkosi uJesu ukhululwe emthethweni. Indaba sibiza ukuthi sihlukanise nalabantu is because lezi zinto zizophela ngokusebenza. They will perish with use. Verse 22. Okuphela konke ngokudliwa ngokweziyalo nezifundiso zabantu. Zonke lezi zinto zizodlula, zonke lezi zinto zizophela. Indaba because they are based on human commands. Ziqhamuka lezi zinto ngokufundisa komuntu. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi again ngizorefer ebandleni la ngiphuma khona ngoba amanye ngiwahamba ngamaningi. Umpostoli lo wathi mase esedlula emhlabeni kwasho ukuthi ibandla ngoba phela manje lakhiwe uye ngezikhwepha zakhe ngemali yabantwana bakhe nomfazi wakhe lala phansi ngokuthi alale embedeni. Sakwazi manje ushintshe lutho ebandleni. Akasakwazi ukushintsha lutho ebandleni. Ibandla libanjwe ukuthi ubaba washona ethele. Noma ngathi ubaba washona ethele uma lingahambisani nezwi lenkosi sibiza ukuthini nasibandla. We must be reforming. We are not only just reformed, we are reforming. Uma sibone ukuthi ayihambe ngozwi lenkosi sibiza ukuthi sishintshe leyo nto.
I can assure you ukuthi in 10 years time i-RCM might not be functioning as it is right now. Ngoba kunezinto esizohamba sihambe sifunde ukuthi akufanele senze kanje. Ngobani? We are reforming. We are reforming, and so reform was a buoying cause. Amen. So reform was a buoying cause. Oh, liba khona ibandla perfect, which is impossible. So ake ngixwayisele before abantu begcina bephenduka ama-antinomians. Sifundisa futhi siqondisa lokho okusembhalweni. Asikhomandi umuntu ngento engaphansi kwescripture, asikhomandi umuntu ngento engaphezulu kwaso. Asinayo into esiyibeka eceleni, asinazo izincwadi njengebandla le-SDA Seventh Day Adventist efunda izincwadi zika Ellen G. White. Asipromote anything eseceleni, asipromote anything engapha, sipromote nje lokho kusezwini lenkosi. Akhona ama-commands esiwanikiwe ezwini lenkosi ekufanele siwalandele, asinalungelo loku-eda kuwo, asinalungelo lokususa kuwo. Iphuzu likaPawulu lokugcina kuthini? Lithi wonke abantu abangama-legalizers bayini? Ama-cults. Suke singamthuka umuntu masimbiza nge-cult, izwi lenkosi lesinika ilungelo lalokho. Buka verse 23. Uthi ezinegama lokuhlakanipha kambe ukusikhethela inkonzo. You have no right ukuthi uzikhethele wena inkonzo. Ayekho umuntu onelungelo lokuyidefine yena ukuthi uNkulunkulu ufunayo. Ayekho umuntu onelungelo lokuthi akhethe ukuthi uNkulunkulu uthanda abantu abade, abafishane, abaney'nwele ezimnyama, abaney'nwele ezibomvu. Awunalo ilungelo lokwenza lokho. Ngoba umuntu wenza lokho usuzenzele, usuzikhethele inkonzo yakho. You are in a cult. Inkololoze leyo. Uzikhethele inkonzo. And lonto izokwenza ulidela to false humility. Ukuthi uthi nokuzithoba. Ngelesingisi lithi false humility. False humility. Again kuya kule nto adisho mfethu usiye ekseni. False humility labantu labacabanga ukuthi ukubuka lephathekande la uthini ukuzithoba nangokuhlupha umzimba. Kunezinto aba-abstaina kuzo, kunezinto abazenzayo bacabanga ukuthi sizoba justify lezo zinto, sizobenza sibabuke bebahle phambi kukaNkulunkulu. Bazincintsha ukudla okuthile, bayisika endaweni ey'thile, bayizikhatha. Abanye babeyishaya amathini indoda bayibhekana naleyo nkinga. Yabona njengoba kuzoba uJanuwari. Buka uDisemba manje, idliwa yonke into, ngisho abazalwane ngothola bedakiwe kulo Disemba lo. Masithi January, kube gijinywa 40 day fasting. Bazama ukushiya nokuyeka. Uthena umhlabele usuhlabela izolo ukushiya nokuyeka, akusizi lutho. Akusizi lutho. Phuzu lokugcina engizolisho before ngivale. I-false religion ayisindisi umuntu. Akekho umuntu osindiswa i-religion yamanga, akekho umuntu osindiswa inkoleloze. Inkoleloze. Buka le ngxenye yokugcina. Akusizi lutho maqondana nokuzithiba kwenyama. Akusizi lutho maqondana nokuzithiba kwenyama. And this is evident. Mawuthi uzofunda indaba noma uzobuka ukuthi television makudlala indaba ngo7 uzobona ukuthi benzani labantu abashumayela ivangeli kanje. Uzokuthusa imithi ingane ebandleni. Uzokuthusa usephingile lo muntu. Uzokuthusa divorce ubuye washada nomunye umuntu. Ngoba vele bakwinkoleloze. Ayisizi lutho maqondana nokuzithiba kwenyama. Kungani ngasindisi i-religion kanjalo? Ngoba vele i-religion kanjalo yakhiwele phezu kwezifundiso zokucathula kwezwe. Amanye amazwe sithini, ama-legalizers wonke simelene nabo. Wonke umuntu oshaya umthetho ongaphandle kaKristu simelene naye. Ayekho umuntu onelungelo lokushaya umthetho, ngicabanga ukuthi lokho azokhuluma ngayo unqobile. Ayekho umuntu onelungelo lokushaya umthetho ukuthi yipi inhlobo luni lefolo ongayithenga. Ayekho umuntu onelungelo lokushaya umthetho inhlobo yini ye-political party ongayivotela. Ayekho umuntu onelungelo lokushaya umthetho ukuthi uzolala ngasikhathi sini. Ayekho umuntu onelungelo lokushaya umthetho ukuthi uzohlala kephi. Zonke lezo zinto outside of Christ. Outside of Christ.
And so uPaul draw conclusion chapter number 3 verse 1 to 2 uthi ngakho ke uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngokusokunene sikaNkulunkulu. Athi verse 2 nakani okwaphezulu ninganako wasemhlabeni. Ninganako wasemhlabeni. Uma uKristu emkhulu konke okunye kunjani? Kuncane. Uma uKristu emkhulu konke okunye kuncane. Ashumayeli ke la lawlessness ashumayeli ukuthi abantu abangabe namthetho umthetho sinawo imuphi umthetho sinawo izwi lenkosi selizolo sembili imithetho uNkulunkulu asinike yona uthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho nangakho konke okukuwo osibili unjalo uthanda umakhelwane wakho imiyalo le asiphili njengabantu abangenamthetho sinikeziwe indlela yokuphila ezweni lenkosi kodwa si against yonke imithetho yabantu siyihlaba siyihlikiza yonke into umuntu ayishayela yona eceleni siyihlaba siyihlikiza lo mthetho noma kusho ukuthi umuntu akanalo ilungelo lokuthi yena iqobo lwakhe ayitshelele ukuthi mina ngengikwenza 1 2 3 4 but again nalokho siyahlaba siyihlikiza uma ecabanga ukuthi lezo zinto lezo zomfana ezulwini yodwa indlela yokungena ezulwini ukukholwa uJesu Kristu ayikhwele. Sasinalo izwi eliqinisekisayo senza kahle ukuba silinake kuze kuvuke ikhwezi lokusa enhlizweni zethu. Yonke imithetho yabantu mayiphonsiwe kuweni kaNkulunkulu mayihlale enhlizweni zabantu. Sifana nesikhuleke. Oh Lord, Baba wethu namandla sonile phambi kwakho ukuthi sicabanga ukuthi kunezinto esingaziletha kuwe kunezinto esingayishiya nesingayithatha ezingasisiza ukuthi sisondele kuwe uNkulunkulu wethu namandla. Oh Baba kuyisona esibi lesesenzile ukuthi sicabanga ukuthi indodana yakho ngenkathi ithi kuphelele yayingaqondile ukuthi kuphelele impela kodwa Baba impela kwaphelele esiphambanweni sapheleliswa thina sonke kuye uJesu Kristu ukuze sime ngaye futhi singami ngathi sisize uNkulunkulu wethu namandla ukuthi sikubone lokho sisize uNkulunkulu wethu namandla sikwenze kube ireality nakithi ukuze Baba wethu namandla sihlale njalo sigoba ngamadolo siphakamisa amakhanda ethu namehlo ethu sibheka kuwe ngoba nguwe kuphela Baba okwazi ukusindisa umuntu nguwe kuphela oqala umsebenzi futhi nguwe kuphela oqedayo kuze kube usuku lwenkosi. Siyacela Nkosi ukuthi refocus our minds, thatha Baba wethu ingqondo zethu uyibhekise kuwe ususe konke sesizakhele khona thina sacabanga ukuthi kusisiza. Siyakhuleka Baba wethu namandla nabantwana bakho bonke abakhona emhlabeni wonke ababhekene nezifundiso zamanje ezibafundisa ukuthi bangakwazi ukuthi basizakale ngemisebenzi yabo nangezikhwepha zabo. Sikhulela Nkosi ukuthi uvule indlela ukuthi baphume kulezo zindawo ukuze babhekane neqiniso lakho bakhule ekwazini wena njengoba ushilo wathi kunenhloko yomzimba konke okomzimba kona kwakhiwa ukukhuliswa ngemsipha kaNkulunkulu futhi ngalo ikhanda hayi inhloko yethu uJesu Kristu ukuze bakhule uNkulunkulu wethu namandla basize kuba lead out of those places. Siyakhuleka Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ephila namandla phakathi. Amen.